Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. Umgubho womkhosi Wesivivane iyaqhubeka embokodo ye-ANC kwelikaMthaniya, kanti ke libekwe kweyokugcina ikhansela le-ANFP. Lezi ke izindaba ze-1KZNTV zifundelwa ke uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Umkhosi Wesivivane ungeminya le ebaluleke kakhulu esizweni samaZulu njengoba kusukela emandulo kulapha besifazane bahlangana khona badingida ngezindaba ezithinta isizwe. Nakulonyaka ke lo mkhosi uzobubanjelwe esigodlweni Kwakhangelamankengane.Umngcwabo. Imbokodo yesizwe sikaZulu ibambisene nesizwe saseSwatini bayiqale ngelinye igiya inyanga yabantu besifazane njengoba namuhla esigodlweni Kwakhangelamankengane bekubanjwe umcimbi Wesivivane nokuwumcimbi obekuhloswe ngawo ukuqhakambisa igalelo lomuntu wesifazane kulezi zizwe. Kulo mcimbi indlulamithi edla kwezindi ihlahla iselo samabandla uMisuzulu kaZwelithini unikelela umcimbi kwimbokodo wawuchaza njengomcimbi ongafanele ukuba ngowezinkulumo kepha wokunika abantu besifazane ithuba lokuba beziveze obunjalo babo kanjalo namagalelo abanawo kulezi zizwe. Wake ngaphe kwalokho ninabesilo ngiyafisa ukuba ngoba ngathi ngifuna ukushintsha izinto manje umcimbi uyonakala. Zulu omnyama animathi manibona noma nibona angithi ukopela lo mcimbi siwuthatha eSwazini akukhulunywa kule micimbi makhona ukufanele akhulume inkosi kuphela. Napho mama bashiswa ilanga bazolalela izinkulumo uzolhlela usuku lwezinkulumo la siyokhuluma khona ngiyangizwa Zulu akusilo lo namhlanje sibonga mama abadlale musala ukubonela intembi kabi ifike nomntana inkosi lento zokulwela lokho. Kanti ke uNdlunkulu wesilo esesebuza uNdlunkulu kaMafu uqinise idolo abantu besifazane ezimeni ababhekene nazo emizini yabo wabakhuthaza ngoba benakekela amakhaya abo. Ngikhumbule amagama engonyama yathi Hlubi kodwa uthi kungiko kodwa sesigoqa emagcansi sesiwathwala enhloko sesiphuma sathile kodwa Hlubi kungiko wathi Silo mawumephe eceleni kwami ngizophumelela noma kanjani. So kunginika amandla namuhla kuma nani bomama ngithi asichubekeni silwe siye phambili siwuseke lo mkhosi ube ngiyo le ndlela wawufanele ube ngiyo sisaqala. Ngifuna ukusho nje bomama bami ukuthi sichubeke sibahloniphe bomyeni bethu. Sihloniphe emakhaya sihlale sizinze njengabomama. Sihloniphe likhaya silakhe lihlonipheke ngoba wena mama ulihloniphile egcekeni. Kanti kabanye bomama kade behambele lo mcimbi batuseka amagalelo eNdlunkulu ngokubanika ithuba lokuba beziveze nabo njengembokodo nalokho ababhekene nakho emphakathini nasemakhaya abawaphethe. Ngalolu suku namhlanje ngizizwa ngithokozile kakhulu. Ngibona nje ukubaleka kwethu siyabantu besifazane. Ngalolu suku nje luyingqayizivele siyathokoza impela ukuthi sibone ukuthi isilo sethu noNdlunkulu basiphakamise siwo mama basiphakamise sikubona ukubaleka kwethu kwakona ukuphatha umhlanga mina ke nje ngiyaqala ukuthi ngize ebuntweni kanje ukuthi ngizophatha umhlanga kokuqala ngqa. It means a lot to me as a Swazi because nasibuka lelisiko nje licale kumfana Nkosi. Umfana Nkosi Manvombi came with it here then ulithatha eMaswatini la khona asoka khona la khona ke kube nemkhosi wabomake. So ke ngithi it's a great thing buka ukuthi nabomake they being recognized ukuthi nabo bayinemkhosi wabo where they will speak out things abatabo bakhulume everything lokho bakhathatha kona semakhaya nalokhathatha bona nje noma bama widow noma sebama single parents. So siye sikufunze konke lapho ukuthi it's not the end siyakhuthathana sibomake. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika umqondisi Miyeni esigodlweni Kwakhangelamankengane kwaNongoma. Uphiko lwe-ANC Women's League kulesifundazwe lubambe ingqungquthela yokukhetha ubuholi obusha kulandela ukuthi ke bese kuphele isikhathi esingaphezulu kweminyaka emihlanu ingenabo ubuholi obusemthethweni. Lokhu ke ngezinye zezibophezelo ze-ANC ezithi ifuna ke ukuqalisa imikhankaso yokhetho likazwe lonke isiphothulile ukuhlalisa izingqungquthela.
Uhlelo lokubhaliswa kwezithunywa luphinde laba ngezinye zezingqinamba lolu phiko libhekane nazo olwenze kwabambezeleka uqala kwenqunguthela. Le nqunguthela bekumele iqale osukwini la izolo kodwa iziyavula ngokusemthethweni osukwini namhlanje ngenxa yokuthi kunezinye zezithunywa zakwezinye izifunda ebeyinenkinga mayelana nohlelo osetshenziswayo lokubhaliswa kwezithunywa. Oyilungu lesikhungo esiphezulu kuphiko le-ANC Women's League uPheme Majodina kade ekhuluma usuku namhlanje uxolise kakhulu kwezithunywa waveza ukuthi lento ngezinye zezinto umholo ophezulu okumele buyilungise njengoba ngaso sonke isikhathi mangabe kunengqongothela uhlelo lokubhaliswa kwezithunywa kube ngezinye zezingqinamba ebambezela ukuthi ingqongothela ikwazi ukubamba izinsuku esuke ibekelwe zona. Usihlalo we-ANC kulesi sifundazwe evula ngokusemthethweni lenqongothela ukhuluma ngezinto ezibalekile ikakhulukazi ezinye zazo ezithinta ubumbano njengoba ethi isikhathi esiningi mangabekiwa engqongotheleni imibono yabantu isuke ihlukene kodwa lokho kuye kuthi mangabe sekuqeda ingqongothela kumele kubuyiswane kuqhubeke nokusetshenziswa inhlangano. Uthola ukuthi ezinye izinto akuxathana ngoba kunombono omkhulu okusuke exatshana ngawo kubanga into ezingasho lutho kodwa iyalimala ke ANC bese kufanele iye ko campaign yogaya ivoti kubantu ngoba kuthiwa kade nikhulumana kambe nje nina benibhalana kambe namanje senifuna ukuthini so kusiyajabula kakhulu ukuthi hayi kubuye ngathi isimo sohamba kahle. Uduma uphinde wayala lolu phiko ngokuthi kubantu abazobakhetha ungayi ngokuthi leyo muntu usuka ukwenzelani kodwa kuba abantu abazohambisana nezinto ezithinta iANC njengoba kubhekwa okhethweni kuba ukuthi basiza impilo zabantu. Kuyenzeka ukuthi ke nakhona entandeni yeningi kuvunyelwana akusho entandeni yeningi kufanele zixhatshwane kuze kuthelelana khulunywe kambe kufanele bakwazi abantu bangakhuluma bathi ubuholi obuso so bungaba negayo lelo elihle asithatheni yena ucomrade akwazi ukuthi asilekelele mase simnikeza into sivumelana sisonke. Okunye akuvezile ukuthi lolu phiko kuzomela kuzona zonke izinto iziphumo zenqongothela kube ukuthi zifaka phakathi nezinto ezithinta ingqinamba ebhekene nezwe laseNingizimu Afrika ezinye zazo ezithinta inkinga yomnotho nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane kanye nezingane. Asikhulumile nangomnotho ukuthi izinga nje lokunyuka kwe-repo rate ne-inflation ezweni lethu liyasilimaza kakhulu. Omama nje emakhaya abazilimelayo konongoma nakojozini abasakwazi uku-afford cooking oil usuyabiza nanezinto eziphekwayo njengothola ukuthi nakhona abasakwazi even nanesinkwa ke these days. So sicabanga ukuthi le nkomfa kufanele ikwazi ukulungisa isimo esijalo. Kwisikhundla sikasihlalo kuvela igama likaNonhlanhla Khoza ongungqongqoshe womnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kuphinde kuvela igama likabonga Sithole Mloyi ongungqongqoshe womnyango wezokubusa nezindaba zomdabu kulesi sifundazwe bese kuvela negama likaHlengiwe Mavimpela osekwaba ungqongqoshe wezemidlalo nobuciko kanye namasiko. Le ngqongothela kulindeleke ukuthi iphothulo osukwini lakusasa. Kudeboho Sibisi wezindaba ze1KZNTV uChannel 261 ngibika kuseThekwini. Lichazwe njengomholo bezinikele emsebenzini walo ikhansela le-NFP lakwaNongoma uNtombenhle Mchunu neladutshulwa labulawa lisemzini walo ngesonto eledlule lokhu kuhlaluke ngenkathi eqhubeka inkonzo yomngcwabo kaMchunu ebibanjelwe enkundleni yezemidlalo emlokothwa khona kwaNongoma. iNFP ithi ifelwe embiza ngokulahlekelwa ke ngumholo benamava njengomchunu njengoba ke ebephinde abe nguhlalwa besifazane khona kwaNongoma. Umunyu belibhalwe emehlweni emndenini wekhansela le-NFP ladutshulwa labulawa emzini walo ngesonto ledlule. uNtombenhle Mchunu beleminyaka engama-75. Omunye wabantwana bakaMchunu uthi umama wakhe wadela konke ukuze bezoba nekusasa eliqhakazile. Ube ne-contribution kuyo yonke indawo abehamba kuyo. She was also very dedicated emsebenzini wakhe. Asidingi ngisho ukuthi abaphathi bakhe noma abantu abebesebenza naye basitshele ngalokho basisibona indlela okwenzeka ngayo ngoba eshiye nendlela besebenza ngayo ikhandla ngayo samazi ukuthi besebenza kangakanani. So kuningi ke asifundise khona empilweni sila sikhona nje because of her bravery. She sacrificed a lot for us to be where we are today. Imeya kaMasipala kwaNongoma uMshangane Ndabandaba uthi kuyichilo okwenzeka emphakathini wakwaNongoma njengoba konke okuthinta ukubulala ngesibhamu kubiza igama lasehlala Nkosi. Umnuku okwenza emphakathini wakwaNongoma amanyala enzeka emphakathini wakwaNongoma ukuthi umuntu omdala kangaka ezihamba ngalesi simo lesihamba ngaso. Siyakubabaza futhi siyafisa ukuba
ingane yomthetho ibukisise eduze lento idile ngayo sinawo thina manje ukuyikhulumela. Ngiyafisa ukudlulisa lamazwi athi mphathi kaNongoma isikhathi sesibhamu siphelile. Isibhamu asisizi umuntu, isibhamu futhi aselekeleli umuntu. Okwethu kuba sihlangane njengomphathi kaNongoma sikhuze sigaloto sikhuza lomhlawulo owenzekile kaNongoma ungaphinde uwenzeke. Ilungu le-NFP ePhalamende uEmam Sheikh Manzur uthi ke bafolwe embiza ngokulahlekelwa ikhansela umchunu. So I want to urge the younger generation following the footsteps of our late mother. I want to say to her children and grandchildren, she left you a legacy second to none. Following that footsteps. You know, in the occasions that I met her. Kanti ke ilungu lePhalamende uSenzo Mchunu ube esephakimpi phakathi kwamaphoyisa nezelelesi. Wathi amaphoyisa mawazingele izithole lezigebengu ezithatha impilo yekhansela umchunu. Ukubulawa kama umchunu kanye nabanye phambili. Ukuzingelwa kwamakhansela. Ikakhulukazi amakhansela NFP. We condemn that. Siyayigxeka leyo nto. Isenzo esinjengalesa samukelekile neze. Ngawube senzeke ekhanseleni. Ungakube senzeke umuntu njengelona ikhansela. Nganoma isiphi isizathu asamukelekile. Ngaleyo ndlela ngiyacela ukuthi sibambisane namaphoyisa. Uma khona into ezwakalayo noma ngabe incane kangakanani yisho ngoba labantu abenze lokhu abafunwa nje amaphoyisa kuphela bafunwa yithi sonke. Ezindabeni ze1KZNTV kube kumqondisi Miyeni kwaSishwili kwaNongoma. Ezokuxhumana zikahulumeni uGCIS ngokubambisana ke nezokuhwebelana nokutshalwa kwezezimali kwaZulu-Natal bahambele iSerenity Hills Eco Estate kanye neRenishaw Coastal Precinct eMagate ukuzokhombisa ke ngemklamo yenkomfa yokutshalwa kwezezimali yaseNingizimu Afrika. Umphathi weSerenity Hills uAyanda Masengami uthi yize ukwakhiwa kwezindlu ezingamakhulu ayisithupha okulindeleke ukuba ke kuqale ngenyanga kaMfumfu kuwona lonyaka, kodwa ke kuningi osebekwenzele umphakathi wakule ndawo njengoba sekudaleke amathuba omsebenzi entsheni yakule ndawo. Ezokuxhumana zikahulumeni iGCIS ngokubambisana nezokuhwebelana nokutshala kwezezimali kwaZulu-Natal Trade and Investment bahambeleke izindawo zezakhiwo ezithuthukisiwe ukukhombisa ngemklamo yenkomfa yokutshala kwezimali yaseNingizimu Afrika. Kulezi zinkomfa zokutshala kwezimali bazibophezela ngama-projects awu-152 abazowenza, awu-45 awo aseqediwe, awu-52 wabo asaqhubeka. iSerenity Hills kanye neRenishaw Coastal Precinct angamanye-ke ama-investment asaqhubeka nokuwona kabahambele namhlanje. Ukuhambela kwabo lama-projects babonile ukuthi-ke athuthukisa umphakathi. We visited Serenity Hills, which is a property development site, where we also witness some elements of skills development. We bore witness to a skills development center where young people are refurbishing old bicycles that are provided all over the world, refurbishing them and supplying them to rural schools for learners to use them to ride to schools. We also came here to witness at Renishaw Precinct amazing sites. They are now at phase 1 of construction of residential sites. This is going to be a mixed-use settlement. We were also able to deduce that there is some sense of community upliftment, programs that will be undertaken here. Omunye kwabaphathi balama projects uAyanda Masengame weSerenity Hills uthi-ke zokwakhiwa kwezindlu ezingu-600 okulindeleke ukuba ke kuqale ngoMfumfu, kodwa ke kudinga sebekwenzela umphakathi njengoba ke bedale amathuba omsebenzi entsheni yakule ndawo. Esikwenzile for umphakathi sekuningi kakhulu, even though singaqala ukwakhiwa kwezindlu futhi soqala this year ngo-October, but
with the infrastructure we've been using local contractors as well as local supplies as much as possible. Okunye futhi sikwenzile ukuthi benefit umphakathi is also ukuthatha abantwana abase localini banika amathuba omsebenzi ukuthi bakwazi ukufunda umsebenzi nabo ngelinye ilanga bazovula ama business abo. Njengoba senza ithonje lana besikhombisa a few testimonies of abantu sebebenefitile from the few years since the project yaqala 2019. Lama projects akhombisa ukuthi ke uhulumeni usebenzisana nezikampani ezizimele ongakwazi ke ukufukula umnotho ukhulise futhi uqhubeke nokubeka iNingizimu Afrika njengendawo ke yokutshalwa kwezimali. So these are projects that have really demonstrated that, you know, with government working with private sector, we can be able to stimulate our economy, grow it, but also continue to position South Africa as an investment destination. Ongomunye kwabantu abahlomulile kulama projects uthi ke impilo yakhe isishintshe kakhulu njengoba naye sekwazi ukubeka isinko etafuleni futhi naye ke akwazi ukuthavulela abanye amathuba. Ukusebenza la sekungisize kakhulu because kunginikile isinko. Because bengumuntu ongenayo into azoyenza kunzima nokuthi ngithole ikole nekole ezothi zingifundisa into engizifuna zikude but ngacona ngitholile into la eduze kwami engisiza ukuthi ngikwazi ukuthi ngifake isinkwa ekhaya ngikwazi nokuthi ngiqashe abanye abantu abasemakhaya abangenzi lutho endihleli kunginika i-challenge empilweni. Lezi izindaba z1KZNTV ngengosamukeliso enqulunga ngiseport Chapston. Ake sihlabe ikhefu sihlangabezena kanjani masibuye ezitolo. Sekubingelela sekwamukela mungabeke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Umgubho womkhosi Wesivivane iyaqhubeka yembokodo ye-ANC kwelikamthaniya kanti ke libekwe kweyokugcina ikhansela le-ANFP. Kulindeleke ukuthi libuyele enkantolo yaKwaMbonambe enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ngoLwesibili icala labasolwa ngokubulala iphoyisa uNkhosi Ntinga obeyiphoyisa kwaMbonambe abasolwa ke ababili okuhlanganisa nonkosikazi kaMufi uNtomzodwa Ntinga obesebenza naye kwaMbonambe kanye nosolwa ke njengenkabi uSamkelo Mpanza bavelile enkantolo ngoLwesine kuyimanje ke bagcinwe estoksini. Lisezandleni zokebe icala lokubulawa kwephoyisa ebelisebenza esiteshini samaphoyisa sakwaMbonambe uwarrant officer uNkhosi Ntinga. Kuthe ngoLwesithathu okebe kanye namaphoyisa aseKing Cetshwayo ophiko lwe-tax team kanjalo ne-TRT abopha abasolwa ababili okuhlanganisa nonkosikazi kaMufa uwarrant officer Ntomzodwa Ntinga naye obeyiphoyisa kwaMbonambe. Umsolwa wesibili uSamkelo Mpanza okusolakala ukuthi uyena nkabi ebulele uMufi. Labasolwa bobabili bavelile enkantolo kwaMbonambe ngoLwesine kodwa abaphinde bagcinwe estoksini njengoba icala labo kulindeleke ukuthi libuyele enkantolo kwaMbonambe ngosuku lwangoLwesibili. Kuvela ukuthi lesigameko senzeke ngoLwesibili ekhaya ePhathane kwesakamthethwa nalapho kufike khona abasolwa ababili babakhomba ngesibhamu baphinde bathatha isibhamu zabo ngaphambi kokuba babafake emotweni. Belile abasolwa ababili lapha enkantolo kaMantshi yakwaMbonambe izolo babhekene necala lokubulawa kwephoyisa uwarrant officer Nkosi Ntinga obestation ekhona lapha endaweni estation sakwaMbonambe. Uwarrant officer uNtinga wabulawa ngoLwesibili lapho kwagasela khona abalisa ababili emzini wakhe bafike ke bambopha bamphuca ibhamu kanye nonkosikazi wakhe oyiphoyisa osejike waba umsolwa kuleli cala. Babe sebehamba naye ke kanye nomunye wesilisa waye isivakashi ababe sebemkhipha ke imoto ihamba endleleni baqhubeka ke noMfokantinga baze bayombulalela emfuleni umsunduzi. Uphiko lamaHawks oluzenzela Richards Bay lobe selinikezwa ke leli dokodo lahamba ke lenza ke uphenyo lasebenza ke nalwe King Cetshwayo district task team kanye namaphoyisa ophiko le-flying squad ne-TRT wasempangeni kwaze kwaba ukuthi ke bayaboshwa abasolwa laba ababili. Ukuboshwa kokuqala kulidela ukuthi kuboshwe owesibili. Inkantolo ke ibabuyisele etoksini kwaba ukuthi icala labo lizoqhubeka ngoLwesibili lapha bazofika khona nabameli babo noma befake isicelo sokumelwa abameli bakwa legal aid. Labasolwa ababili babhekene necala lokubulala kanjalo nelokuthumba.
oyinhloko ngaphansi kokebe esifundazweni KwaZulu-Natal ujanene udokotela leseja senona uncome umsebenzi wamaphoyisa wokubopha abasolwa ngokusheshsha. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Umndeni wakamkhize endaweni yaseWalbadash eThekwini ufuna izimpendulo kanye nezinxephezelo ngokuphambana kwezidumbu zosana lwabe esibhedlela eRK Khan ngonyaka owedlule. uGabsile Mkhize ongugogo walolu sana uthi kuphoqe ukuba bangcwabe izingane ezimbili ngenxa yobudedengu balesibhedlela. Kanti ke bahambe kwazi kwaguga ngisho isicathula bezama ukuthi ke isibhedlela sifeze isithembiso esasenza. Lo mndeni usola isibhedlela eRK Khan eThekwini ngobudedengu obaholela ekutheni bagcine bengcwaba usana ongelona olwabo ngonyaka owedlule. Elandisa iziko lezindaba ugogo wosana uvezeke ukuthi kuningi okubashiya nemibuzo ngendlela lesi sibhedlela esiphathe ngayo indodakazi yakhe kusukela ke iyoteta. Kwathiwa ingane sishonile 2 months ago. Base bemnikeza amaphilisi ukuthi aphuze lawo maphilisi kube yiwona ke azoshisa azoxebula ingane ngaphakathi eswini. Okunokuba bamlalise bambuyisa bathi akabuye azowaphuzela la ekhaya. Wawaphuza ngalendlela ababemtshele ngayo ukuthi akawaphuze ngayo. Ngambuza udokotela ukuthi ngizophinda kanjani naye emuva eblida kangaka umephelelwa amandla ngizokwenza njani. Wathi indlela amaphilisi asebenza ngayo ayikho naye into angayenza. Sathi sisamile wasitshela ukuthi yena unamapatients amaningi kabi ucela simphumele. Saphuma ke safuna imoto ezomthatha imbuyisele ekhaya. Sithe masifika la ekhaya akuphelanga ngisho 30 minutes waqhuma amanzi. Wase ingane yaphuma sayibona isivela ingane. Ingane yavela ngekhanda yangaphuma kodwa. Kwasho ukuthi nathi asazi ukuthi senze njani. Ngokuthola kweziko lezindaba kagcinanga lapho njengoba ke lona wesifazane osemusha kanye nomndeni wakhe baphindeke bahlukumezeka ngesikhathi kuphambana izingane nokwaholela ekutheni umndeni wakhe ungcwabe ingane okungeyona eyabo nokwaholela ke ekutheni bangcwabe izingane ezimbili. Ngada ngikhuluma ngayo akusathani. Sesiqedile kuphinde kuqale phansi futhi ngizophinda ngikhuluma ngalento. Ngizophula kanjani mengisalokhu ngikhuluma ngento eyodwa. Manje ngoba sengisaba noma ngigule sengisaba ngisho ukuya khona. Kuzokhumbuleka ukuthi iziko lezindaba like labika kabanzi isikhawe zahlukene ngababekhala ke ngokwenzelwa phansi izibhedlela esifundazweni kufaka phakathi iSt Mary's, iEddington nezinye. Lo mndeni uhambe ke kwaguga isicathulo uzama ukuxazulula le ndaba kusukela ke ngonyaka owedlule kanti kuze kube yimanje awulitholi izimpendulo. Asikho right onganguba namanje asikho right nangendlela abasithithe ngayo eRK Khan ngoba even ngisho sesitholile ukuthi lengane le ekambali le laphana sesibatshela ukuthi sikhuluma ngeindleko zomngcwabo abazange basenzela iqiniso. Thina into esifisayo sifisa ukuthi basinxephezelele ngesenzo abasenza baphinde ngoba imali esayiwesta inkulu kakhulu sigibela sehla senyuka siqasha imoto through bona and okungicasula kakhulu unesi owayenza yonke lenkinga le uyasebenza yena usemsebenzini ingane zakhe ziyadla kodwa thina sasibambela amatoho nombali nalawo matoho aphela. Okhulumela umnyango wezempilo esifundazweni uvezeke ukuthi bazolilandelela lolu daba. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Umphathi wenkampani AB Sambane Richards Bay nyakatho nelikaMthaniya uMkhosi Nyawo uthi ziningi izingqinamba ezibhekene nosomabhizinisi hlanganisa ke nokubulawa kwabo kanye ke nokugcina sekukhanda isithombe esibi ngabo sokuthi bayabulalana. Unyawo usho lokhu ekhuluma neziko lezindaba le1KZNTV ngesikhathi enikela ngamajezi ebhola nokunye ke kogogo nomkhulu abadlala ibhola lezinyawo basemandlanzini nokuyilapho ke egcizelele khona ukuthi osomabhizinisi babuyisele emphakathini yangakubo. Kube yinjabulo kogogo nomkhulu basemandlanzini ngaphandle kancane kwedolobha Richards Bay enyakatho nelikaMthaniya abadlala ibhola lezinyawo ngesikhathi kusomabhizinisi boNkosi Nyawo AB Sambane abanikelela ngemjezi yebhola ama-track suits, amabhola nokunye. Labo gogo nomkhulu baba ke nezinsuku abazivocavoca ngazo ukuzigcina bephilile
bengangenwa izifo kalula. Ogogo siyaye sigqugquzele ukuthi abeze emagroundini sizobanyakazisa imizimba kwenzela ukuthi behlise izinga lokugula, behlezi phansi, bekhiphe busy, beyivocavoce nje bebe kwi-condition right. Usomabhizinisi uthi-ke yize-ke noma benezingqinamba ababhekene nazo bengosomabhizinisi kuhlanganisa kokubulawa kwabo njengoba sihlaba sesandile, kodwa-ke uthi kubalulekile ukuthi-ke babuyisele emphakathini. Kulezi insuku esiphila kuzona-ke uma sibuka ibhizinisi sinama-challenge amaningi ebhizinisini. Kuba kuhle ukubuyisela emphakathini, yebo-ke uma ubukisa ama-Richards Bay njengamanje. Yes, ubuka i-Richards Bay njengahub, kodwa maningi ama-challenges osomabhizinisi esibhekene nawo njengamanje. Osomabhizinisi bayabulawa. Ngiyacela ukuthi bafowethu uma kukhona la singaboni kahle khona akukhulunyweni, lento yokuthi sibulalane noma sicelane phansi ayizukusisiza, futhi sokhulisa ingane kanjani sitshela ngamabhizinisi. Ubani namhlanje umuntu osozofuna ukuba usomabhizinisi uma thina singosomabhizinisi sibulalana. Ogogo nomkhulu bathi-ke lo mdlalo bagcina bephilile bexoshe nezifo. Izifo emzimbeni yethu ziyazama ukuthi ziyehla njengoba sihlaselwa umathambo noyidrogi, kodwa nje ila siphila khona la. Babonge kakhulu-ke ngoxhaso balutholile kwi-AB Sambane okuyinkampani-ke kababa Umkhosi ongusomabhizinisi. Ngibonga kakhulu namhlanje usuku olukhulu kogogo nomkhulu, sizothola uxhaso kubaba uNyawo ozosixhasa ngamajezi namabhola. Singogogo izinto ebesishoda ngazo-ke lezi kakhulu ngoba sihlale sivocavoca nje, sivoca ukuthi sihlale njalo umzimba yethu right. Siyathokoza nje kakhulu namhlanje. Ezindabeni ze-1KZNTV nginguSamukeliso Nqulunga ngiseMahlanzini. Ake siphinde futhi siye ezitolo hlangabeza ingosi yomnotho masibuye. Asibingelele siphinde sikwamukele mungabe-ke usanda kubukela izindaba zethu, nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Umgubho womkhosi Wesivivane iyaqhubeka yembokodo ye-ANC kwelikamthaniya, kanti-ke libekwe kweyokugcina ikhansela le-ANFP. Ake samukele nanansi ingosi yezomnotho. Irandi lakuleli liwu-18.70 maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u-23.75 maliqhathaniswa nopondo seBrithane liphinde libe u-20.47 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide-ke lona lingu-$1,932.52 i-ounce, kuthi uwoyela ongahluziwe ube u-$84.14 umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezimidlalo. Ungene emakethe yabadlali okwenziwe izimbangi zeMamelodi Sundowns kuphoqe umqeqeshwayo Rolani Mkwena ukuba-ke abuyiseleke abadlali abathathu. Sekuphele iminyaka leli qembu labolekisa ngabadlali abadlala-ke emaqenjini ehlukahlukene esigabeni-ke se-DStv Premiership. Labadlali-ke ngoDivine Lunga, kuba uJody February noSami Siyabi. Umkwena-ke uthi indlela amaqembu abajaha yaqinise ngayo emakethe yabadlali ikhombisa-ke noma ikubeka kucaca ukuthi-ke isizini ezoqala izoba nzima, ngakho-ke kumele nabo baqinise izindawo zonke. Asike sikubhekele nje isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama ndlela zimhlophe siyaziguqisa bese kuphathele zona namhlanje. Hlangabeza-ke na kanjani ithimba ngomsombuluko ngesikhathi esifanayo.